Kuhle usalalele umthandazo wesabatha. Isihloko salenkonzo sithi umbuso kaNkuluNkulu emhlabeni. Incwadi kaLuka 11 verse 2. Wayesethi kubo, nxa nikhuleka anothi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Ameni. Incwadi esiyifundile iyimfundiso kaJesu ngomthandazo oyaye ubizwe ngokuthi umthandazo omkhulu. UBaba wethu osezulwini nguNkulunkulu noma uJehova. Uma ethi uJesu malingcweliswe igama lakho, wayesho ukuthi igama likaJehova alihlale lidunyiswa ngezikhathi zonke, lihlale libatshazwa. Sizwa umprofethi uIsaya Shembe kwisihlabelelo 151 enanela lamazwi kaJesu ngokuhlabelela ethi, Libongeni bantu nonke leli gama lakhe. Libongeni zingelosi leli gama lakhe. Lifanele ukubongwa yinina abahleli ngunaphakade. Uma uJesu ethi umbuso wakho mawufike, wayesho ukuthi indlela obusa ngayo uNkulunkulu ayehlele emhlabeni. Nathi lapha emhlabeni sihlale simdumisa uNkulunkulu njengoba kwenzeka ezulwini. Intando kaNkulunkulu isho umthetho kaNkulunkulu. Uma ethi-ke uJesu intando yakho ayenziwe emhlabeni njengasezulwini, wayesho ukuthi umthetho kaNkulunkulu awugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Ngale nkulumo uJesu wayengachazi ukuthi umbuso nomthetho kaNkulunkulu awukho emhlabeni. Kodwa wayegcizelela ukuthi lo mbuso onomthetho osezulwini awugcinwe nasemhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Asazi-ke ukuthi le nkulumo kaJesu amakholwa ayihumusha kanjani, ngoba kubuye kube nemfundiso ethi asisaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Kwenzeka kanjani ukuthi abasemhlabeni bathi bona abasaphili ngaphansi komthetho othi uJesu ugcinwa ezulwini? Uma singasaphili ngaphansi komthetho, pho uma sithandaza sisuke sisho muphi umthetho esithi awugcinwe? Kusobala-ke ukuthi kumakholwa amaningi lo mthandazo ufana nesilandelo. Akakho ozihluphayo ngokufuna ukuthi ngawo sisuke simtshela ukuthini uNkulunkulu. Umprofethi u-Isaya Shembe wawenqabela amaNazaretha ukuthi lo mthandazo awenze isilandelo, ngoba ethi uma uthandaza kumele uyazi into oyishoyo futhi uzizwe nokuthi uthini. Lo mthandazo ke awusifundisi ukuthi kukhona umbuso kaNkulunkulu omusha owehlukile kulo owehla noJehova entabeni yaseSinayi. Futhi awukho omunye umthetho kaJehova ozovela owehlukile kulo uJesu owakhuluma ngawo kuLuka 16 verse 17 lapho ethi, Kepha kulula ukuba kwedlule izulu nomhlaba kunokuba kuwe ibalana elilodwa lomthetho. Inkinga uNkulunkulu obhekene nayo ukuchithwa kezimiso zakhe zokukholwa ngabantu basemhlabeni, bese bezakhela eyabo indlela yokukholwa ephikisa ngisho izimfundiso zikaJesu. Yinye indlela yokukhonza uJehova, yileyo eyalethwa nguye uNkulunkulu kithi ngoMose. Okukhulunywe nguJehova awukwazi ukukwengeza futhi awukwazi ukukunciphisa. Inqubo yokukholwa okuvela ezulwini yagcina ukufundiswa nguJesu nabanye abafundi bakhe. Emva kwalokho yashabalaliswa. UShembe wafika wakuvuselela lokhu kukholwa okuvela kuJehova. Kodwa emva kwakhe ngokuhamba kwesikhathi namaNazaretha akushiya. Lokhu kukholwa okwavela ezulwini sekuhambe kwahamba uSathane wakuthatha ngoheshe. Waletha abaprofethi abazokwenza kusebenzele yena. Inkinga ke ebhekene namakholwa ukwazi ukwahlukanisa phakathi kwezithunywa zikaJehova nabaprofethi bamanga. Njengoba uSathane wavela ezulwini, uyakwazi ukunika amandla okuthi uthi ntaba dilika, intaba idilike. Amakholwa bese ecabanga ukuthi ukwazi ukuthi intaba dilika idilike, lokho kusho ukuthi usuyisithunywa sikaJehova. Umprofethi kaJehova uyoqhuba ivangeli esalifundiswa abaprofethi bakaJehova. Kodwa othunywe ngomubi uyovela nokwakhe okungaziwa ezulwini. Okokuqala uJehova wathi nguye yedwa uNkulunkulu akakho omunye. Uma sekuqhamuka umuntu ethi naye unguNkulunkulu sekukhonzwa yena, ubokwazi ukuthi ungumprofethi womunye uNkulunkulu. Okwesibili uJehova wathi uyokhonzwa ngezimiso zakhe. Uma sekuqhamuka umuntu ezakhele yakhe imithetho eseyiphikisa le kaJehova owayehlisela kithi ngoMose nabaprofethi yagcizelelwa nguJesu, ubokwazi ukuthi lowo mprofethi usebenzela elinye izulu. Isikhathi esiningi umprofethi kaJehova akaze athandwe ngabantu ngoba amaqiniso asezulwini abantu abawathandi. Umthetho kaNkulunkulu abantu bayawuzonda, kuyisinengiso kubo. Selokhu kwathi nhlo, uma uNkulunkulu abantu ebanika indlela yakhe yokumkhonza, bayayiyeka bazifunele yabo elula nenhle kubo ezogculisa onkulunkulu abazakhele bona. Izimangaliso ezikwasamlingo zigunyaza ukuba umuntu abizwe ngomprofethi noma ngoNkulunkulu. Lobu buNkulunkulu bese kumenza akwazi ukuqhamuka nokukholwa okungaziwa ezulwini. Ngelinye ilanga ingilosi yayisibusisela amanzi namafutha ukuba asinike abantu abagulayo. Nempela abantu babeza ngobuningi ukuzofuna lamanzi baphile nabanezifo ezingalapheki basinde. Ithi-ke ingilosi kuzohamba kuhambe iphele lendlela yokuphilisa abantu ngamanzi namafutha. Ngoba ayibafundisi lutho abantu ngokukholwa kuJehova. Kodwa uSathane useyisebenzisa ukuzakhela onkulunkulu bakhe. Uma abantu sebegcwele lapha ekhaya bezofuna ukuphila kuwe, lokho kumsiza ngani uJehova? Ngoba wena uthunywe ukuthi ufundise abantu ngaye. Uyayibona ingozi yokuthi laba abantu bazogcina bekhonza wena? Ngoba bazosuka zonke izindawo bezofuna ukuphila kuwe. Abazile ukuzofuna izwi likaJehova, kodwa bazofuna ukuphila okwenelisa inyama. Ithi-ke ingilosi, Angithi ungibonile mina ngithandaza ngicela kuNkulunkulu ukuba afake umoya wakhe kulamanzi ukuze aphilise abantu. Ngikwenza lokho ngoba ngingenawo amandla okuphilisa umuntu. Kodwa bonke abantu yonke inhlobo yokuphila bayithola kuJehova. Le nkosazana yabe isihlabelela isihlabelelo 119 esithi Thina siyamthanda lo onokusindisa. Isihlangu sethu nguJehova onokusindisa. Thina siyamthanda lo onokusindisa. Sophelela sonke kuJehova onokusindisa. Wena uyamdinga lo onokusindisa. Kuphela kwakhe uJehova onokusindisa. Alikho nelinye igama esingasinda ngalo. Kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Asinazihlangu esingavika ngazo. Kuphela igama likaJehova esingavika ngalo. Asinazikhali esingalwa ngazo. Kuphela igama likaJehova esingalwa ngalo. Ithikele nkosazana umprofeti wanifundisa ukuthi linye igama eningasinda ngalo, igama likaJehova. Nawe-ke fundisa lokho enakufundiswa ngumprofeti. Ngaso sonke isikhathi ukubheke ukwenza into ezokwenza abantu bakukhonze bese uNkulunkulu uyasuka kuwe. Lamanzi namafutha nokunye asenzelwa ukunicathulisa okholweni lwenu olufishane. Kodwa nomubi usesungule izindlela eziningi zokususa amakholwa kuJehova ukuze anamathele kuye. Uma umuntu ekwazi ukunikeza abantu ukuphila kwenyama, ingcebo nodumo, kuthiwa ungumprofethi, abanye kuze kuthiwa bangonkulunkulu. Kodwa kabanamyalezo ovela kuJehova wokuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu nokuthi umuntu ukuthola kanjani ukuphila okuphakade. Ubunkulunkulu babo buphelela ekwakheni amagugu enyama adlulayo, abolayo, angawugculisa umphefumulo. Kuza isikhathi lapho singazubabikho isidingo sokuthi abantu basindiswe ngamanzi namafutha, kodwa abazosindiswa yilizwi likaJehova. Yingakho lo muzi ubaba ilanga ethe kusephila ngezwi. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, uma abantu sebembethwe ngumoya kaNkulunkulu, bayonikela emizini yabo noma emathempelini kaJehova, kuthi iminikelo yabo indize njengezinyoni zezulu, iye ime phambi kwaJehova, kube yiyo ethula izinsizi zabo kuJehova. Kuza isikhathi lapho abantu bangeke besaya emsamo bobikela abalele izinsizi zabo, nokuhlabela izimbuzi nezinkuku abalele kuzophela. Zonke izinkinga zabo bozibika kuJehova. Isikhathi siyeza, namanje sesifikile, lapho abantu bobuyela kuJehova, babize igama lakhe lodwa, bathembe yena yedwa njengesizwe sakwa-Israyeli. Uma intando kaJehova isiyenziwa emhlabeni njengasezulwini, umbuso kaJehova uyobe ususemhlabeni, uyoba sezinhliziyweni zabantu, bona babuswe ukwesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Ingilosi yabe isisifundisa kabanzi ngokubaluleka kokuthandaza nokunikela. Sengake-ke ngachaza ngokuthandaza. Umnikelo uyindlela yokukhonza uJehova. Yikho unikelwa uqondiswe kuNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uma unikela noma ngani, kumele ucele isibusiso kulowo umnikelo osuke uwedlulisa kuye. Yena abesethi iNkosi ikubusise. Igama elithi iNkosi ikubusise lisho ukuthi lokho okuhle okwenzile uJehova akakunike umvuzo wakho. Wena bese uthi ameni, okusho ukuthi akube njalo. Uma umnikelo uwenzela ekhaya lakho ukuze uwufake ebhange noma kungumnikelo wokweshumi okhishwa njalo ngenyanga, kumele uma unikela uguqe ngoba usuke ukhuluma noNkulunkulu. Kubalekile ukuthi noma umnikelo uzowusa ethempelini, ufunde ukunikela uwedwa usemzini wakho, ukuze ukwazi ukuzikhulumela noJehova. Noma uJehova ekuphendula, wazi ukuthi lesi sibusiso esikwehlelayo siqhamuka kuJehova, hhayi kunoma imuphi unkulunkulu. Umnikelo usebenza ukuthuthukisa ibandla njengokwakha izindlu zamasonto nokubhekela ezenhlalakahle yabantu. Ingilosi yabe isisifundisa ngomthetho kaNkulunkulu namasiko abantu. Umthetho kaJehova awuhambisani namasiko amaningi abantu. Uma uthatha ukukholwa ulandela amasiko okukholwa. Ekukholweni alikho isiko elibizwa ngokuthi imbeleko kanye namasiko amaningi enziwa ukukhulisa umntwana. Umntwana wakho kumele umkhulise ngokuhlala umnikelela kuJehova, umcelela izinhlanhla nokuphila. Ngo-1981 umama wami uLandiwe wasithatha wasisa kuShembe inyanga yezulu. Wathi ucela asibusise ngoba lokhu sazalwa asikaze simhluphe. Uthi-ke uShembe kumama, Uyazi yini ukuthi yini eyenza laba bantwana bakho bengakuhluphi, behlale besekukholweni? Uthi umama angazi. Uthi ubaba kungenxa yokuthi ngaso sonke isikhathi uyabanikelela, ubacelele ukuphila nokukholwa kuNkulunkulu. Nempela ke umama wayephila ngokusinikelela. Mina lokhu ngazalwa angikaze ngiyiphile impilo ephuma ngaphandle kokukholwa. Ngicabanga ukuthi kwakwenziwa ukuthi ngaso sonke isikhathi umama impilo yami wayehlale eyichelela ngokusinikelela. Ekholweni ayikho into okuthiwa i-birthday. Noma lomkhuba ulandelwa ngabantu abaningi kodwa awuvelanga ezulwini, awuhlangene nokukholwa. Ngake ngaveza ukuthi ingilosi yake yasibuza ngawo ukuthi sawuthathaphi nokuthi uchaza ukuthini ekukholweni. Noma siyenza lemikhuba sihlale siqaphela ukuthi iyasiletha yini isibusiso kulabo esisuke sibenzela yona. Lezi zinto sizenze ngokukholwa, singasijabulisi ngamasiko anomsuka oyisinengiso kuNkulunkulu. Amasiko amaningi okukhulisa intombazana ize ishade akusiwo awokukholwa. Uma ingane yakho iziphathe kahle ebuntombini noma ebunsizweni bayo, ungayenzela umcimbi okuyibonga ngokuyipha nezipho. Ibonge kuJehova nangomnikelo ukukukhulisela umntanakho. Ekukholweni alikho isiko lokushadisa noma lokushada nomuntu ofile. Bayakwenza abantu lokho, kodwa akuhlangene nokukholwa. Lo mkhuba wokushadisa abantu asebafa noma ngabazali bakho kungakudalela izinkinga eziningi ezingenasidingo. Umuntu osezulwini akaganwa futhi akagani. Uma umuntu ofile ebuya athi ufuna ukuganwa, usuke engekho ezulwini. Noma kusuke kungumoya omubi oziphendule umuntu wakini. Thatha umnikelo uyomnikelela. Uma abazali bakho bafa bengashadile, Ubobanikelela ucele kuNkulunkulu ukuthi leso sinyama noma lowo mkhokha wokungashadi ungasali wehlela emndenini. Ungabashadisi. Ekukholweni alukho usiko lokulanda umuntu osewafa ngehlahla. Kungukukhonza amadlozi lokho. Ngoba ekugcineni uzohamba ukhuluma nomoya bese ekhaya ufika lomoya uwuhlabela imbuzi. Ofile uhanjiswa ngenkonzo ezulwini. Ophuphunyelwe isisu noma oshonelwe umntwana engageza ngembuzi okungukuhlambuluka ngokukholwa. Umntwana ophumile noma oshonile kumele anikelelwe kungenziwa okunye. Ayikho into ekukholweni eyishwa lokuzalwa wembethe. Awukho umcimbi wabazalwa bembethe ekukholweni. Uma ukholelwa ukuthi uneshwa elithile, thatha umnikelo ucele kuJehova ukuba alisuse. Ungawahlabeli amadlozi. Ukulobola wusiko lwabantu. Kodwa alihlangene nenkolo. Ngokwasezwini ingane ihlala ithatha isibongo sikayise. Munye umshado wekholwa, ilowo oyisifungo esenziwa abantu ababili phambi kukaJehova emelwe ngumgcotshwa wakhe. Kuyicala kuNkulunkulu ukuthi umuntu afike ashadiswe umfundisi omele uNkulunkulu. Bese kuthiwa lowo mshado awupheleliswe ngenyongo. Noma imuphi umcimbi ozothuma uwenza uwubike emadlozini awuhlangene nokukholwa. Abantu abaningi bahlale bezixaka ngezimbuzi zokushintsha isibongo. Isibongo sasekhakonyoko ngesakho, ngakho ungazenyezi ngaso. Uma ufuna ukushintsha isibongo ngezizathu ezithize, ungahlabi imbuzi, kodwa uma ushintsha ipasi, bikela uNkulunkulu ngomnikelo, ucele lokho kushintsha kwakho isibongo kungakudaleli izinkinga. Ekukholweni awukho umcimbi okuthiwa ngokubuyisa umuntu oseshonile. Noma ikhona imisebenzi yokubuyisa, kodwa iyaphambana nezimfundiso zeBhayibheli kanye nobuNazaretha. Uma umuntu eshonile emva kwezinsuku ezisikhombisa kumele umndeni uhlambuluke ngembuzi ngoba njengokusho kaPaul kumaHebheru 9 verse 22 esusela encwadini yabaLevi 17 zonke izinto ngokomthetho zihlanjululwa ngegazi. Uma umfelokazi ezilile naye uhlambuluka ngembuzi. Umuntu oshonile engenzelwa inkonzo yokumphelekezela. Abantu abaningi bavame ukuthi bahlushwa imimoya enhlobonhlobo. Awukho umoya okwazi ukuhlala nomoya ongcwele. Yinye indlela yokuxosha noma yimuphi umoya, ukukholwa okuphelele, ukuze umoya ongcwele uthole indawo kuwe bese ulwa nalemimoya. Thandaza ucebe lemimoya kuJehova ngokunikela nangokuhlala uya esontweni, ugcine yonke imithetho yokukholwa. Ukuzila ngokufelwa lusiko lwabantu, aluhlangene nokukholwa. Ukuzila kwamakholwa akwenziwe ngendlela engabukeli phansi umsebenzi kaNkulunkulu. Umuntu akangahlali isikhathi eside engakhonzi uJehova ngoba kuthiwa uzilele isifo. Umbuso wezulu nentando kaNkulunkulu emhlabeni usho into eyodwa. Lokho ukuhamba emkhondweni wezimemezelo zezwi likaJehova ngaso sonke isikhathi, sishiye esizithandayo. Usiko lwasezulwini lunye, aluhambi ngobuzwe noma ngobundeni, kodwa luhamba ngomthetho kaJehova noma ngosiko olungaphambani nomthetho kaJehova. Abafuna ukuya ezulwini bayokwenza okwasezulwini. INkosi ibusise lokho enikuzwile. Abafuna ama CD bengathinta uSinakho ku 083 437 5336. Eyami inamba ithi 071 219 8223 071 219 8223. Ngiyatholakala na ku WhatsApp. Le ntshumayelo iyatholakala ku Facebook othi Rev Mpanza NCG. Iphela lapho ke mlaleli wokhozi FM yanamuhla ngesabatha inkonzo ekuseni ebesiyiphathelwe ongumelusi ebandleni lamaNazaretha ephila ngezwe mission eWybank ePinetown amaNazaretha kaNkulunkulu ubaba umfundisi uMthembeni Mpanza. uNkulunkulu akuphe isabatha elihle. Lalelani bakithi, nali ithuba lokuzwinela ilunch nosaziwayo uSophie Ndaba noma uzitholele ivoucher eyodwa kwawu-50 enani lika-1000 inye. Kungani unga?